I want to work with Big, Sulu, Black Coffee, and Joyous. Celebration. mhlawumbe kulabasebenzile sebezakhela igama ukuthi ufisa ukusebenzisana kunye nabo ngale ndlela le yokuthi wena uzongena ngetrumpet eshawa ngomlomo hayi le eshawa as an instrument ephathekayo. Hayi bakhona impela abaculi engifisa ukusebenza nabo nje lapha ku-deep house ngakujabulela ukusebenza nabantu abanjengo Black Coffee. Okay. Kwi-gospel ngakujabulela ukusebenza nabo Joyous Celebration. Khona indawo ngeke ngiyibone lapho ukuthi mangathiwa ngiyaqhamuka la ikhona into kanjalo. Baningi ke nabanye ngoba izinabo Big Zulu music wabo futhi uyahambisana futhi nalento engiyenzayo. Uyabona ukuthi khona la kushoda khona uhumanity khona. Hayi khona phela la ngeke ngizokhona kwezinto. Oh yeah. Ngibuza ubala i-deep house, ubala i-gospel, ubala nomculo lona ngicabanga ukuthi ubizobacula i-afro pop, Afro jazz. Afro jazz. Ngiyempela lapha. So omuphi umculo okuyiwona okukhuthaza noma ubukela kuona ukuthi ukhuthaza ke kule wena ophiwe kuyona ye-human trumpet? Ngasho ake ngithi i-artist engikhuthazile kakhulu uHugh Masekela, uBrian Hugh Masekela. Oh, okay. Ngoba ngiyakhumbula ama-audition ami okuqala ngise Cape Town ngaperforma ingoma ecreate yimi. Kodwa bayizwa umsindo engiyidlalayo ukuthi ngijwayele ukulalela uBrian Hugh Masekela. Base benginika ingoma le ngaya ngayo kuma semifinal iGrazing in the Grass kaHugh Masekela. Ngadlala ngayo lapha. Amanothayo acisha afana nengoma enga-auditiona ngaye engangiyikhandele yona. Okay.